bathi umthwalo usobhukiwe. Ngiyahanjwa manje namhlanje siyahamba isikhwama sami leso asikahlala ngezikhwama ngikhombisa izikhwama nje amaphaphu aphezulu kwabanye abantu nasi-ke yabona-ke la i-chaos yodwa sponge yabo aboloni boluphi iloluphi kanzi ingane zabosana ziyahamba nazo abuka wonke lokhu nibona la kuyahamba bona nje loko u-Alexander bona sekusukile njalo amabhakede amasudukesi plastic abamnyama abothaphawe ukudla bukani nje biza ngandle phepha tamatisi beetroot amadrinki naliklabishi khulu bona livele ngomningi balo namazambane nawo drinki ngalana TV-ke le nayo soyicima sisihamba emva kwami la futhi layeli gcwele nje nabona ikhwama kuyamukwa ngempela indaba yokuhlala ake yoba liboneke Total garage le sakhona before sifike Montrose. Just a nice place, just that I can take the full view of it. So far, yeah, this is what we have for now. Freeway there. So Pumanga is the shoe. This is Montrose. It's been about 20 minutes since we arrived here. This is the car we are driving. Toyota Yaris. This is the landscape at Montrose. Very nice place. Manje ubani uzokhokha uyena Badale kibe 1.2 yini badaleni but yeah for i-paint nezinye izinto ezifunakalayo nangabe uzokuthenga imoto. Okay bathini Manje saserane petrol. Anza Saserane petrol ya sesizungafika ungafika so 3 hours. Awungafika sewina kwanobamba uzithini kwanobamba Yakusho mina le ngaba kancane.
Newe yawazi kodwa ubamba ukuze uthi khona ubamba wazi. Yini le? imoto right wena udumisa kanjani ngiyamtshela ukuthi no wena wrong yenza so yenza so now le polo lesithenge kuyena bekafona lo treatment enkinga ngathi enza so isikhatha ngitshela isoba ne problem ngisithengile sikhona endaweni leso starter la South African. Oh, it's South African then. istarter kanjani manje anginaki ukuthi bazokudonsa uma kuso ihleli lapha Hleli mfethu.